Right, this is Ngotin 10 Sharp Eye Channel. We are here at Orlando Stadium. Orlando Pirates 2, Magesi 3. Brother, how's it? Ah, ngiyaphila baba malume Ngcubo, mina ngiyaphila. Good man, good, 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 good. Ufila kanjani ngegame namhlanje? Ah, mina ngikhosi mara ngikhala nabo. Ukhala nabo, ya. Ikhala nonke. Ya, sikhala sonke mara mina ngizowina manje. Oh, yeah. Mara mina into engiyibonayo i-first 11 ish banyathi Magesi yabo. And Magesi uyayibona nayo ya improve kancane kancane yabo. Maybe ingafika le ku next round le phezulu. Mara into engiyibonayo mina uTito i-key player e-Pirates awukwazi ukuyibeka ebenchini. Uyidlalise second half. Team akekho, uMakhawula akekho, bebabaningi bangekho. Manje vele yabona first half beyifile i-Pirates, bebangaliboni ibhola. And mawubheka la ku Van Rooyen le Van Rooyen, yeah. Yeah, le player Number three, balithathe ku Stellenbosch le bewangena kula mabhola like aba communicate lapha ama defender labo ya yabona. Manje second half yabadlalile Mofokeng, ya ngiyambona, ya Mofokeng ya professional player lela, ngiyalibona lela liyeza kancane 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 kancane. And futhi ulantuzana uMofokeng no nobani lo uPatrick yabona naba communicate and Nosonganye, bawahlanganisa bawahlanganisa amagoli yabona nakuthi bamanagile ukuthi bakore leyo two leyo yabona ya. Yeah. No, that's a good thing. So ucabanga ukuthi may vele bashaya vele i-starting lineup. Yeah, starting lineup siyabashaya, uMbatha akekho yabona na uMbatha akekho. Ulimele futhi, yeah. Yeah, ulimele ama bamele ucoach kumele abone ukuthi yabo ama players so kumele ayenze so ngakuthi uyabona na kuphazamisekile lapha. And futhi aba ref babulala igame ne i-Black Label kumele ifuna ama professional referee aba officiate kahle ukuthi le game leyo uyabona uyimoshile le bayimoshile la ngama last minute la uyabona. Yeah, but ngibone kwi offside ukuthi angithi manje mose stadium awuboni kahle akuna slow motion and all that, but lela goal lela kube offside lona. Yeah, kungaba offside mara kumele balungise abo-ref babo ukuthi sokhona ukuchubeka sidlaleni ngoba yabona abamosha iground ama-fan agcina abe-grounded yabo angasangeni angakhoni ukungena yabo and akusinto enhle leyo yabo. No, thanks, ngiyabonga kakhulu mfethu. Hopefully ezakho zizodlulela phambili nazo. Ah, sodlula phambili, uyambona uNabi, uNabi yahlanganisa isicooking Nabi. It's cooking, yeah. Ozophaka nini? Ah, yona uNabi enhle singayithatha nale nto le Sundowns uma ingaphuma thina siyazingenela futhi ngifuna i-Sundowns sihlangane nayo ne-Sundowns. I-Sundowns. Yeah. Oh, ufuna i-Sundowns. Ngifuna i-Sundowns, yeah. SuperSport angisengayishabo ma 2-0 3-0 eh ngiyabonga. Hey, Tara, no. Thanks, man. All the best, eh? Hola, hola, hola.